Ngizwe abanye bephikisana bathi why ikhathi zokufa nokuvuka kaJesu sishintshana. Hayi lokho angikwazi. Kodwa engikwaziyo ukuthi noma kunguDisemba kodwa uma sike sakhetha nje ukuthi ngalo mzuzu sizawubheka emuva. Bazalwane, lento ayingesikhathi. Kodwa iya ngokuyimisela nokuvumela ukuthi ngalo mzuzu angeke ngibheke emuva. Angeke ngibheke emuva. Iyangehlula lento bazalwane. I remember 10 years ago, it was 2016. Ngumfana nyana nje. Khanda lakhe lingasebenzi. Bazalwane. Jesus. Ngumfana ngiyuguluva ngigwendeva nami. Okay. Niwabiza ngamaphara namhlanje. Ngiyipansula. All right. You will never understand my story. Okay. You will never understand my story. Kukhona into eyangihlupha ngaphakathi. Ngonyiwe kodwa ngingazazi ukuthi yini engiyomele. Athi uzayithola ebumnandini ngafika. Kwashaya u12 no 1 ekseni ngangayithola lento. Okay. Bazalwana ningizwa. Njengowesifazane waseSamaria owaphuma endlini ephethe ibhakede ethi uyokha amanzi. Bazalwane. Afika 2016. Asake ngivangelwe mina ngodala. Sake ngishunyezwe. Kona ukukhula ngakhulela ebandleni. Sikhutshwa ugogo esisa esontweni ku Sunday school. Ngengane indlu yakha. Solamba ke nini masingayana. Following weekend ushona esontweni uvuka nokho. Bathazange ngene lento. Ngoba lento ngumndeni. Hayi ngokuthi usufikile esontweni. Hayi simakade. Lento inesikhathi sayo. Ngaphuma ngahamba. Mangiphuma ngihamba babumlawuthi ngase ngibhaqa St. John's. St. John's omkhulu iblue and white ngiyayazi. Okay. Spade ngisazi kahle noma ngangasithandi. Ayingilaza lento. Bulangibaleka bengibekele enye ibhakede lapha ka 10 liter lamanzi. Ngathala kuyophuma amathumba nje. Ngibashiya. Kuloko kunjalo. He was there with me. At 2016, I still remember very well. Ekulapha babumlawuthi bo late August. Lithi ngasithola ngosuku olunye. It was only one day. Ngathi ngibuya esikoleni. Ngezwe ngingafuni nokudla. Hayi Nkosi. Ngezwe ngingafuni nokudla. Kanti ngaziwa njengomuntu othandayo ukudla. Ngezwe nje inhliziyo imnyama. Ngabuya ngashoya ekameleni. Afike ngalala. Ngitshela ukuthi ngizawuvuka ngingcono. Ngavuka nginjalo. Mangivuka lento isahleli kimi. Khona umbuzo oduma ngaphakathi ukuthi Siqongwa ingabe iyo yonke into ongayenza lemhlabeni ngeinsuku zakho uphila amantombazana ubhema notshwala. Is that all that you are capable of? Lo mbuzo ngibuza ngaphakathi sekameleni ngingedwa kunangishumayeli. What is this what you can do in this world? Kijimisana namantombazana notshwala nensango neyidakamizwa. Is that all that ongayenza uphile emhlabeni? Ingabe iyo into ozoyiphilela.
ngikhumbula ngihlala phansi ngidliwa yilombuso. Mina ke bathandekayo ngakhuliswa ubawo wethu wasemazulwini. Awukho omunye umthandazo engangiwazi. Ize nanoma ngangayazi inkosi. Kodwa lo babusuku lobuya. Ngikhumbula kahle, it was my first time uttering unto the Lord. Angisayikhumbula noma bengithini. Kodwa ngaba njengendodana yelahleka after that prayer. Nganquma nenhliziyo ukuthi ngiyosuka ngesontweni. Hayi, haleluya. Amen. Nganquma nani bathandekayo? Njengendodana yelahleko eyathi ngiyosuka ngekubaba. Ngifike ngithi baba ngonile. Nganquma mina ethi ngiyosuka ngesontweni. Kodwa kuya kwami esontweni ngangayilanga uJesu. Angiyosesha italente. Haleluya. Nkosi yami. Manje ukusesha kwami italente ngiyosesha ukuthi ingabe iphimbo likhona na. Ngoba ngiyabona ukuthi ngeke ngichithe impilo yami ngiphuza ndaba amantombazana. Kumele kube khona into uNkulunkulu angipha yona. Aningizwa bazalwane. Hey Nkosi yami. Ngihlushwa ipurpose. Isizathu sokuzalwa kwami ifunana naso. Ngizalelwa ngiphuza nokudakwa. Ngazalwa ngifumbethe. There must be something that is hidden inside of me. Manje ngayibheka ngithi angeke uzame iphimbo mhlambe kuyahlabelela. Manje ngaba nenkinga neplatform. Athi hayi assembly ngizawuhleba. Sengizenzela igama elihle kakhulu lapha. Esikolweni ngidume kakhulu ngezinto ezirong. Ngizawuhlekwa abantwana besikolo. St. John's alikho lalelo thuba sihlabelela sonke akuzwakali umuntu. Ngakhumbula inkosi kaGogo. The late. Ay Jesus. Mangikhumbula inkosi kaMagadebe. Ngiyazi ukuthi lapha abazalwane abantu phela abantu engangabafuni kakhulu abazalwane. Okay. Angabona njengabantu abazenza bengcono. Ethi abazalwane angifuni ukubabona labo yambeko. Kodwa ngakhumbula inkosi kaGogo ngathi lapha abazalwane kunethuba. La khona kuthiwa sizobiza abanobufakazi. Okay. Nabafuna ukubonga uNkulunkulu ngomhlabelelo. Haleluya. Amen. Manje ngaba nenkinga ukuthi phela lo wamnyango ngawugcina kudala kwazi kufike sengihlabelele. Adonsa umzala wami lapha. Ngathi ndoda nginingomanyana la ngikonke engiyifunayo la. Sizayibona kasifike enkonzweni. I saw practice. I remember my late grandmother. She was very happy because she was praying for us. Masiya enkonzweni bathandekayo. Sifike sihlabelele lapha. Ya sasihlabelela. Hey kwashaya izandla ukuthi lephimbo ngathi likhona. Ngabuyela esitulweni. Inhliziyo yami yangitshela ukuthi siqedile into ebesizele. Sesingo inyawo sezingagcwala uthuli phela. Okay. Sibuyele but ngathi hayi kuzoba rude. Athi ngihlale ngilinde inkosi iphume. Thula kubena abantu. Amen. Akazi noma niyangizwa ngizwe. Yeah. Ngizwe. Mangihlala lapha ngilalele. Mshumayela wayeshumayela lapha ngisamkhumbula kuze kube namhlanje. Noma yena sewahlubuka enkosini. But ngenxa izwi lenkosi ukuthi linamandla. Alikhathalelekile ukuthi livelaphi. Ngimuzwa uJesu athi kubafari athi ebantwaneni bakwaIsrael athi abafarisi nabasedasi konke abakushoyo kulaleleni nikwenze. Kodwa abakwenzayo ningakwenzi. Ngabamba lelo vangeli. Mshumayeli wayevule kuMark chapter 10 verse 17. Khuluma ngento eyenzeka ku-2016. But the scripture, I still remember it. It was the story of a young man. A young rich man. Mark 10 verse 17. Lithi Bible lendoda lomfana wayenemali ecebile rich. Make rich weza kuJesu. Make fika kuJesu, wafike wathi Jesu, ngingenzani ukuze ngidle ifa lombuso wezulu.
Athi uJesu landela yonke imithetho kaMose. Athi lo mfana ngayilandela kusukela esizalweni. Soloko ngigcinile ukuthi ungafakazamanga ngomakhelwane. Wokhonza uNkulunkulu wakho. Ungabi nabo abanye abonkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu wakho unguNkulunkulu onesihawu. He's a jealous God. Wathi umfana, I've kept those commandments. What else must I do? Aningizwa bazalwane. Hayi Jesu. What else must I do? Athi uJesu wenze kahle. Uselelwe into eyodwa. Bazalwane, sengiqedile. Uselelwe into eyodwa. Thatha yonke into nayo. Uyithengise. Imali ozoyithola. Uyihlulela abampofu. Bese umlandela. Lithi iBhayibheli lendoda yayicebe kakhulu. It was very rich. Wabheka ingcebo yakhe, his richness. Wabheka bazalwane bami, wabheka ifa lombuso wezulu. Lithi iBhayibheli washintsha ebusweni wanyuka ubala. Umenyuka ubala. Lithi iBhayibheli azange avalelise nokuvalelisa. Wamonyuka nje wahamba. Makamonyuka wahamba. Athi uJesu ofuna ukungilandela makazidele. Athabathe isiphambano angilandele. Ngizothatha uJesu wakushunyayelwa leyo ndaba. Esethi umshumayeli, wena urich ngani? Ungangabi nemali, ungangabi neproperty, kodwa khona lengcebo onayo ekuhlukanisa noNkulunkulu. Yini le urich ngayo? Ngaleso sikhathi ngishaya ngebanyana banyana. Hlala ngabantwana babantu like nobody's business. I have a reputation that I've earned by doing wrong things. I am rich but not in materialistic things. Athi nasi isikhathi ufuna ukudla ifa lombuso wezulu. Zidele thabatha isiphambano sakho ngilandele. Khumbula kahle baba umlawuzi, ngangisengishiselwa ngilinde kuthiwa ofuna ukumangela bazalwane. Hayi Jesu. Ngendlela izwe lalingisebenza ngakhona. Loje bamba lo Jesu angikaze ngambona. Ngiyangizwa? Angikaze ngenze njani lo Jesu? Anginaso nesiqiniseko sokuthi uke waphila. Aningizwa bazalwane. Hayi Jesu. Uzoyiphinda lento. Lo Jesu angikaze ngenze njani? Ambona. Number 2, I'm not sure. Lento ekhulunywa iBhayibheli ikhona yini. But on that day, something came into me. Bazalwane. Hayi. Athohlabelela kahle, something wonderful happened. Yeah. Bazalwane nganoma niyangizwa. Something happened to me. There was an inner conviction. Kwakungasintshumayelo emnandi kamfundisi. But khona into yangena kimi. Ngase ngithi ngiyamvuma uJesu. 2016. I remember there my life changed instantly. Akekho wangitshela ukuthi ngiyekeni, ingayekeni. Akekho wangitshela ukuthi yenzani, ingenzini. Ngoba ngingeniwe. Khona into yangehlela. Ilokhu imani ikhuluma nami kwakuyizwi engangalazi ukuthi likabani. But I knew that bekungasumcabango wami. Umcabango wami ungcole kabi kakhulu ukuthi ungakhuluma into ezinhle njengalezi. Athi ngenzame. Noma niyangizwa nabazalwane. Ngathi angenze njani? Ngenzame. Ngibona ukuthi ngizophelela.
From that time, 2016, up until now, I've been walking with Jesus. Jesus. Glory to God. Ngihamba noJesu, umfundisi ukhona, but I walked with Jesus. Yeah. Yonke into engangiyenza yayivela kuleli izwi lavela ngaphakathi. It's been a decade now, 10 years. From Ipara, I enrolled at a university, something that I never dreamt of. Zikhona izinto endleleni, but inhliziyo yami nokumthanda kwami uJesu ungangivumeli. Inyama ivuke, ilingo zivele, nomlingi naye angaphezi. Ayi. Kodwa ngiyibone sengidlulile. Noma bekuthiwa bekumnyama kanjani, ngibone sekusile. Ayi. Jesus. I am because he is. Akazi noma niyangizwa. Ngizama ukunichazela the importance of this time. I don't know what do you call this time. Good Friday, Passover, Passover, it doesn't matter. But the root cause, I don't know this man Jesus. I've never seen him. He's not from South Africa. Kutiwa, he died and rose again. But what I can tell you, that as I'm standing here, I am a product. Bangekho angazi kwenzakalani, but njengoba ngime la, believe it or not, whatever they tell you about this Jesus, I am the product. Ungeze waphela kimi, Supege
Ngingazisantoni kuwe efanele ukubonga obazalwane ngihlala phansi sokwazi ukuqeda yebangcwele ngathi mangiqeda ukuhlangana noJesu ekhaya bebengazani noJesu but today waqala noJesu wangena kumama ngifakaza ngamandla alokho kusihlanganise lapha bazalwane ngiyazalwa phela uvelanga nehle esihlahleni ngafika abazali bengayi-understand lento yami kaJesu namba ngaso bazalwane Hayi Jesus bazalwane indlela engangifunda ngalo iBhayibheli nodangala kwakungazi ukuthi ngiyagula ekhanda ubaba omzalayo ngikhumbula kahle wayekhathazekile ethi unyana wami sekayaphambana ayikho uma ubungangibuza ukuthi kwenze njani bengeke ngichazele igumilo lento inamandla lento
ngizondele ngaphakathi kimi. Bangcwele, angazi nami ngingachazela kanjani. Hayi Jesu. Uma ungangibuza uthi Siqongwane wenza kanjani, ngizochazela into eyodwa ukuthi ngingumlilo lento Namandla lethu ivalele ngaphakathi kimi. ngingumlilo lento Ingumlilo lethu ngamandla lethu yona ivalele ngaphakathi kimi. ngikhuluma ngabantu abangasenzisi. Athu Jeremiah, noma ngifuna ukuthula akuthuleki. Ngiyakithi mangitshela abantu abazalwane ngithi mina ngokwemvelo nginamahloni. Angicabangi khona kuleli gumbo namahloni njengami. Kodwa into engenza ngihlala nginje ilento evalelwe ngaphakathi. Athu Jeremiah, noma ngafuna ukukhuluma, hayi kodwa lento ngizwe ngishisa ngaphakathi. Noma sengithi ngiyayidela, nodangala sengithi ngiyalahla, nyawu bazalwane akuhlulekeki. Noma sengithi ngiyawa, ngiyayinikezela bese hayi bazalwane akuweki. But yet, anginayo incazelo yokuthi ingane ingaweki. All that I know, into yenje engiyaziyo uJesu akahluleki. Abazalwane, there is one thing I know, everything I go, Jesus love has never failed me yet. Up to this far, there is one thing. there is one thing There is one thing. I know. Jesus love up to this far. There is one thing. There is one thing There is one thing. I know. Everywhere I go, Jesus love has never failed me yet. Up to this far. Enye into ngingayifeli theology, ngingayifela konke lokho kwaziwayo. February besisempumalanga eBethal. Wayekhona unodangala phakathi. Ikhehle lizala mina. Elithanda inyama. Yabona njengoba kugcwele abantu besifazane kanje. Simphendula amadoda. Anizwe. Amen. Yabona egcwele omama nosisi kanje. Amadoda awaphenduli kalutho. It takes more than the scriptures.
learn to repent. Bantu besilisa abalandeli nanoma yini. Khuluma mina ngendoda yamasiko. Indoda eke yangixosha ngelinye lamalanga ngenxa yaJesu. Ngafuni ethi mfana ngoba abanye abafundisi bayakwenza ngiphethe leli verse uJesu wathi sikwenza abakushoyo kodwa abakwenzayo singakwenzi. Ngibambe mina lokho abakushoyo kodwa ngithemba ngimbone esinikela. Baba wami before asinikele khona into ayazi khona ngidama ngizange ngibalisele mhlobo. Bakhona elinye lamalanga, I think it was back then 2022. Baba nje umuntu oyithandela inyanga hamba yohlola. Likhona abazalwane. Amen. Bathi ngelinye lamalanga efuna ukuyoqinisa umuzi wakhe. Wasuka la waya eLimpopo eyofuna inyanga strong ukuthi izomqinisela indlu yakhe. Make fike eLimpopo wakhanyisa ngoba kuyakhanyiswa. Make qeda ukukhanyisa aseyambuza inyanga ukuthi uzokwenzani la. Athi baba ngifuna ungiqinisele umuzi makhosi. Hallelujah bazalwane. Ngihlekisa le ndaba ngoba ngizonibonisa ukubaluleka kwalento sizoyibungaza. Lo Jesu akapheleli ephepheni. Uyaphuma ephepheni. Hayi Jesus. Uyaphuma eBhayibhelini. Hallelujah. Uthi uJohane izwi laphenduka laba inyama. Yeah. Lakha phakathi kwethu. Njengalowo odwela igazi mungu. Bakefika baba omzalayo. Bafika lapha. Wathi ngizoqinisa umuzi. Inyanga yathi hey ndoda yini ngathi uzodlala ngami uzongitesta na. Wamangala ubaba ebona inyanga imbangalele kakhulu futhi ikwatile. Ithi kahle kahle wena uzongitesta. Uzotesta izinto zami. Yini lo ngenzayo? Hawu khehle lidala alazi khulunywa ngami. Yayisithi inyanga phela la kwakho angikaze ngayibona indlu iqine ngalendlela. Uthi unendodana. Hayi Jesus. Hayi shamatha kamuzi. Uthi wami ubonakala Sibakusha. unendodana lapha emuva. Angazi le ndodana yenza ngani. Ayikho nento engakunika yona. Engaqinisa umuzi wakho ngendlela oqine ngakho. Bazalwane. Inyanga yavela nereport mfowethu Dangana. Yathi nalapho ahlala khona bayizamile lo msamo. Kodwa bahlulekile, basahluleka namhlanje. Yathi inyanga basazohluleka. Ngobile lapha ngiyazi. Uthando lwami. Lohlala Jezi Hansoseki Kosengi Kosi uthando lwami. Uthando Lohlala Jezi Hansoseki Kosengi Kosi Shiva,
Jesus. Nkosi. Ngizama ukuna-understandisa. Hayi somandla. Ukuthi uPaul bekengadlali. Oh simakade. Uma ethi anginamahloni ngaleli vangeli. Yeah. Ngoba lingamandla Jesus. kaNkulunkulu ukusindisa. Likhona bazalwane. Amen. Ngazi noma ngizawuqeda ndalo dangala. Kodwa kulungile noma sengingasaqedanga. Makwenzeke yakhe uthi uJesu ngelinye lamalanga kunendoda enyonyobile lapha ekuthiwa uNikodima. Hayi Jesus. Uthi kuNikodima, Nikodima, sikhulume sikwaziyo, sifakaze ngesikubonile. Yeah. Kodwa ubufakazi bethu anibangeli. Kuleli vangeli asishumayeli indaba. Hayi Nkosi Jesu. Asishumayeli inzomi. Hey. Asishumayeli inganekwane. Hayi somandla. Kodwa basala simshumayele Bethel. Yeah. Siveza amandla alesi siphambano. Ekhona bangcwele. Sivuleni ivesi bathandekayo. Bakorinte beqala chapter number 10. Asaboni bazalwane, chapter 15. Chapter 15. Yeah. Lungile bathandekayo. Sizoqala kuverse 1. Sedlelayo. Siyophela kuverse number 8. First Corinthians chapter number 15 from verses number 1. First Corinthians chapter number 15 verse 1. The topic says, the resurrection of Christ. Let me now remind you, dear brothers and sisters. Ayithanazeka akekho nesizulu bazalwane. Mfuna isinto. Isilungu siyapolisha nyana singalahleka phela. Ifuna ngesinto. Ngiyaxolisa bathandekayo. Ifuna ngesinto. Cela nje isizulu nje. Isizulu bathandekayo. Kepha bazalwane, ngiyanikhumbuza ivangeli enganishumayeza lona nenalamukelayo nenimikulo nenasindiswa ngalo nxa libambelela ezwini enganishumayeza lona uma kambe ukukholwa kwenu kungabanga yize. Amen. Ngasuki umela. Hallelujah. Amen. Ivangeli elakudala Yela sikhulula yebo Ezonweni ivangeli elakudala elasikhulula ezonweni ivangeli elakudala elasikhulula ezonweni
uPauli kepha bazalwane ngiyanikhumbuza ivangeli enganishumayeza lona nalele nalamukelayo. Haleluya bathandekayo. Ngilanda bonke lobufakazi ngifuna singaduki kule insuku zokugcina. Iluli into yethu. Uthi nginikhumbuza ivangeli enganishumayeza lona. Uthi leli vangeli nasindiswa ngalo. Uthi kepha ncane ibambelele kulelizwe enganishumayeza lona. Haleluya. Uthi ukukholwa kwenu angeke kube yize. Okuthula kube nabantu. Qhubeka mntana sekhaya sizothandaza. Verse 3. Yeah. Ngokuba okokuqala ngalinika lokho engakwamukela nami ukuthi uKristu wafa ngenxa yezono zethu njengokwemibhalo. Ngokuba okokuqala ngalinika lokho engenza njani bathandekayo. Awubazalwane lokho engenza njani engakwamukela. Leli vangeli asishumeli ngoba sesazi imibhalo. Siqale samke. Jesus. Bese abantu sibaphe lokhu esamngamukela. Ukuthi ngenxa yezono zethu awefa intawuni khona. Hayi ngizonipha nami lokho engakwamukela. Ukuthi ngenxa yani bathandekayo yezono zethu uJesu wafa. Akusimo wathanda yena, akusimo wakhetha yena. Uthi umbhali wamaRoma ithengise esonweni sami wangifela. Athi umhlabelo wecilongo sewakhile enhlizweni umhlobo wami. Uthi nguye omkhulu kuzo zonke ihlobo enginazo. Athi ngoba nguye owangimela lapho khona sengilahliwe okwempela. Athi nalo uthando lwangifela. Athi uyathwala umthwalo uthi nami Angithwala. awubazalwane. Jesus. Uthi nami sangithwala. Alikho elinye ivangeli lilodwa. Jesus. Jesu Jesus. ngenxa yezono zethu. Awubazalwane ngimile. Noma lento ingabe ifashionable ingabe nesilungu esikhulu kodwa ngimile ngoba into eyasindisa impilo yami. Ngenxa yezono zami. Jesu serious kakhulu le ndaba. Yingakho abalamukele kahle leli vangeli baya survive noma isonto lingekho. Ngangizwa kabi. Nkosi yami. Buza mina ngeCovid. Oh Jesus. Bazalwane yake yavalwa phela isonto. Nasilutho. Lalike lavalwa. Yebo. Kwacaca izimbuzi nezimvu. Oh yes. Aningizwa. Jesus. Kwahlukanisa kukhula. Yeah. Bazalwane kwahlala. Eyo. Jesu wami. Inenkinga lento yakho mayizancika kunodaka. Hayi. Awukabambi yona.
mayizancika kule ndawo esihlanganela inenkinga. Ay, Jesus. Lento kumele igcine ingagcini wena kuphela, esigcine nabadlo noma bengaze esontweni. Yeah. Ay. Noma bengaze esontweni. Gcina kahle. Kodwa kumele yazi ekhaya bangibiza ngabani? AmaXhosa bathi ekhaya nginoda bangibiza ngengwelesheshe. Okay. Hallelujah. But hayi ngoba behlekisa, they know and understand and they acknowledge the power that is keeping them alive. Ulomfona simazi ukuthi wenzani, kodwa noma yina yenzayo siyayibona. Yeah. Futhi yenza umahluko kuleli khaya. Okay. Ekhona bazalwane. Yilo leli vangeli. uJesu wafa ngenxa yezono zethu. He died. Believe it or not, I am the results. Okay. Ungabheki kude. Yeah. Oningizwa. Yeah. Angifuni ukukhomba Paul ngoba ngimazi kwasana lo Paulus. Angifuni ukukhomba kuPetro. Hey. Ngoba ngima. Angimazi lo Petro. But ngizakhomba eduze. Yeah. Ukuze kulofuna ukwenza research. Uyongithola ngikhona as a material angayifaka elaboratory. Ahlola izinto ayihlo akubona amandla. Hayi boss. Qhubeka mntana sekhaya sizothandaza. Nokuthi wembelwa nokuthi wavuswa kwabafileyo ngosuku lwesithathu njengokwemibhalo. Bamba uKristu wafa. Uthi uPauli ngokuba okokuqala ngimnika lokho engakwamukela. Haleluya. Nami ukuthi uKristu wafa ngenxa yani yezono zethu. Uthi ngininika kona njengokwemibhalo, hayi njengokwentshumayelo. Uthi lento enginika yona ngithola kuphi? Emibhalweni, eBhayibhelini oliphethe. Nikhona bazalwane bami? Bese uthi imibhalo futhi iyangitshela. Nikhona bazalwane? Imibhalo yenza njani? Iyangitshela ukuthi wembelwa nokuthi wenze njani? Wavuswa kwabafileyo. Njengokwani? Njengokwemibhalo. Okusho ukuthi uPaul is trying to say I was not there myself. Yeah. NoJesu angimazi. Yonke lento ngithola kuphi? Kwimibhalo. Ukuthi wambelwa angubona umgodi. Ukuthi wavuka angikwazi uyifakaze lento ngithola kuphi? Kwimibhalo. Sengqedini. Funda mntana sekhaya. Nokuthi wabonwa nguKefasi engikwaziyo niho bazalwane. Inkosi yami. Ubufakazi ukuthi wavuka wabonwa nguKefasi. Amen. Bazalwane, sizoba nenkinga masizoshumayela uJesu esingambonanga evukile. Silingisa bambona ukuthi wavuka. Uthi uPaul noma imibhalo ingitshela, but I have an undeniable evidence. I know, amen. Ngizwa. Amen. Ngazindoda. Imibhalo ithi wafa ngenxa yezono zethu. Imibhalo ithi wempelwa wavuka. But asinakho ubufakazi baleyo nto because we were not there. Ngayiphinda lento. Imibhalo iBhayibheli loliphethe, it's just writings.
They are telling you that this Jesus died for your sins and he was buried and he resurrected, but aunabo ufakazi balento esho. Uthi Paul, the evidence that is undeniable ukubonakala kwakhe, ubunqina obungaphikiseki sikuthole kubonakaleni kwakhe. Usethi wabonakala kuKefas. Uthi ngasindoda uJesu aqala bonakala kuye. Yebo mntana sekhaya. Wayesebonwa ngaba12. Akaphelelanga kwi-1-on-1 ngoba nodakala kukhona abadibana noJesu kwi-1-on-1. Ngimxoxela istori sami ukuthi azange ngimenywe ngalandwe endlini. Amen. Lithi iBhayibheli wayesebonakala to the 12 disciples abayi12. Yebo mntana sekhaya. Emva kwalokho wabonwa ngasikhathi sinye ngabazalwane abadlula 500. Iningi labo lisekhona nakalokhu, kepha abanye sebelele. Uthi thina sibancane kakhulu. Uthi after them bambona who were above 500. Babonwa abantu, like physically. I'm not talking about a vision. I'm not talking about anything. I mean physical. Wabonwa ufakazela into ebhaliwe, wabonwa. Ngiyaphinda angisho bambona ngevision noma bamuzwa njengoba sikhala thina la enkonzweni sithi sizwe umkhonto wabo azakazwiwe, wabonakala. Ninzwenga azakazwiwe, wenze njani? Wabo lithi by people who were more than 500 and bambona ngasikhathi sinye. Okusho ukuthi omunye nomunye wayethi ingabe uye lo Jesu, athi nambe ngithi ngiyaphupha yazi and ngibona noma bafaka ngoba bambona bonke ngasikhathi sinye, physically so. Nikhona bazalwane, physically so abona. Yes mntana sekhaya. Emva kwalokho wabonwa nguJakobe, ngasemuva wabonwa ngabapostoli bonke, ekugcineni kwabo bonke wabonwa nayimi enginjengozelwe kungakabi isikhathi. Uthi uPauli into enginikeza ilungelo ukuthi ekugcineni kwakho konke wavela nakimi. Bazalwane, angikwazi ukushumayela into engingayazi. Wabona uKefas, wabona abayi12, wabona ngabaphezu kwamakhulu ayisihlanu, wabona abapostoli. Uthi ekugcineni, bazalwane, kuphi ekugcineni wabona nobani? Lokho enginginika kona ilokhu nami engangikwamukela. Okusho isiqinisekiso sokuthi uJesu wavuka izwa ngawo ngoba ngambona. Uthi ekugcineni wabona nabantu. Akusiwo uJesu weBhayibheli. Hayi ngiyaphinda. Akusiwo uJesu wani weBhayibheli. Mawufuna bonakale uyavela. Bazalwane ngiyaphinda le. Mawunesidingo sokumbona uyavela. Ayikho into emthokozisayo njengokuziveza. Manje masilanda umlando sasingekho boPaulus, kodwa siyezwa ngombaba omkhulu bethu base-South Africa, ama-legend evangeli, oRenald Bonke,
abahamba beshumayela ivangeli. Hayi Jesus. Awukwazi ukushumayela ngaleya ndlela ungakaze wambona. Ushumayele ngenzwabathi. Bese wabonwa nawo babubhelu. Hayi Nkosi yami. The founders Yeah. of the assemblies ne-AFM obabuqhiliza. The legends uthi uPaul abanye bambona sebalala kodwa abanye basaphila Hayi. badluka. Awo babukhumbi abadlulela sithe nabo befakazi ukuthi bambona. Hayi Nkosi yami. Awubazalwana ningizwa Hayi Jesu. kuba bukhumbi efakaza ingwevu idlulela sithe ilokhu ishumayela ithi ngambona. Yeah. Waze wabonwa iy'pili zesangoma, Hayi Jesus. wabonwa izinto zikamkhulu. Yeah. Uyabonakala. Yabonakala. Kusho ukuthi nawe ungadlulwa isangoma sikababami esikwazi ukumbona ngamathambo. Hayi. Wena uze esontweni every Sunday kodwa umbona. Isangoma sambona uJesu siseLimpopo. Khona into la. Bazalwane. Hayi Nkosi yami. Hayi mina ngikhuluma ngabambona. Yes. Ukufakaza ukuthi wavuka uvela ngokubonakala. Amen. Sambona isangoma uJesu emathambeni.